Izolo ebusuku kanqotshwa ukuthi sekufile ngitheka ngikuphuthume ekuseni nje ungazuye esitolo ngenzela ukuthi ungazuye esitolo kanti uyafika lapha ushawa uvalo luyakweqa hayibo uvalo lwando lokhuluma ngalo mamkhophozi kwenze njani indaba nami ngizwe izolo ebusuku sengiyolala uyazi uthi ngizwa phela ngale ndoda engihlala nayo iseka amagenyeza Ona-ke njengabantu botshwala bahamba behla benyuka bezulazula noma ngabe kuthiwa kusebusuku kanjani ungabathola bethilileke ngathi kusemini kanti kufike kudala nangu-ke yena nabangani bakhe behamba izolo ebusuku beyodlula ngasesitolo sakwabo sesitolo sami khona ebusuku njalo belu uzozwa Masithele kusekanani isixuku sabantu lesi. Babezama ukuthola ukuthi ngabe kwenzekeni. Itheni indoda. Qhikiziwe. Hawu, sibhekeza isitolo sami. Itheni sishisiwe. Sishisiwe isitolo sami. Abantu besaqonda ukuthi empeleni kwenzekeni. Batheke noma bezama ukusondela eduzane. Basho ukuthi sekuyaphithizela phansi lapha phezulu amanye. Hawu, kodwa sebengaze bashisa isitolo sami ngoba ngidleni yabo. Ngoke nje ngithanda ukuphuthuma ukuze uyobheka ukuthi empeleni kwenzekeni. Mkhozi, ngiyabonga ukuthi uyihluphe ngale ndaba. Uze uzongitshela. Hawu Mkhozi. Phela singabantu kumele sisizane. Yes. Yikho nje ngiphuphe kabi. Ngeke ngisaqonda nasiqoka. Ngeke. Mina ungangihlisa la kulomgwaqo kakhulu ngoba ngisothenga inkuni zokubasa. Hayibo. Awukwazi phela ukuthi unganishiya ngedwa. Kumele uyongibonisa umonakalo owenzeke esitolo. Inkuni zokuya uzithengile. Amanga abantu botshwala ngishilo ngathi banehamba awubheke nje Mkhosi asinalutho isitolo kazi bebeyithathaphi le ndaba oyiseka amagenyeza hey uyazi nami bese ngimangele uthi impela yiso lesi sitolo kade bekhuluma ngaso impela bengijiso ngabe ngiyaphazama bekuyisikhathi sini ungakahle kakhulu ngoba labantu bebesaphithiza nje ngithi bekukona yini hey nokho kodwa kusenani
ngoba alukho livelile. Uyazi bese ngithuke kabi. Bengithi Nkosi yami ngizofica isitolo sami sesikhamisile nje. Sesishe sanqonqa. Hawe bakwethu. Kodwa bengiyoba yini ngempela? Ungaqali usho njalo Mkhosi. Ungakayi ukobheka ngale ngemuva. Mangabe kunjalo. Akuhambe uyobheka Mkhosi. Ubuye uzongitshela mangabe khona okukhona. Khiphe imali ukuthi umenzele umsebenzi. Sazoyithatha phela imali pho. Ukuthi ngibulale baba undaba yami leyo. Ngithe hamba uyobulala indoda esiqinile. Aniyosukela umfana omncane. Ebumnyameni bengizobona kanjani sikwaye. Okwakho lokho. Usufuna ukutshelwa yimina ukwenza umsebenzi wakho. Mina ngithi le mali ayibuye manje. Siyezwana? Ngempela sikwaye ngisebenzele ize. Hamba. Ufuna lo mali. Ntambama. Zohamba ngiyomkhalela lo mama. Ufuna ufika sengiyiphethe le mali. Futhi ngizomtshela ukuthi wena uyibuyisile le mali ngoba awubanga kusaya kuleya ndawo. Lungile mzozana. Ungazama. Ulethe. Uzokwenza njani? Ngizomzamela icebo. Ukuthi kuze kwasiza namntanami ukuthi nifike ungaphuma umphefumulo. Nayo leyo mama ishaqeka. Kanti ihlola bona lokho. Besingabantu abazoza bazokuphila ekuseni. Nakusesithola umbiko singakazo. Baba sikamntanami. Esibuhlungu asiphele.
beyibhalile ubaba. Nokukhulwane wami sengizibuleleke angikusoli ngakholwa kwakho ukuthi impela nginguye uzakhe Solomon Dlongo indodana yakho. Sinye isicelo sami kuwe ukuba ningifihle ethuneni lami lelo enangimela lona ngiphila ngidla amabele. Salani zakhe Solomon Dlongo. Baba. Kunjani kodwa? Babazile. Ngesibathi baba mikhona namhlanje. Baba, ngiphathele nazi izimpahla ezintsha. Kanti nanazi isibuko. Ngiyabonga ndodakazi. Ngibongele nakumkhwenya. Ngiyaxolisa ukuba uhlupho lungaka. Ngenkathi sikufica ukulenkinga, sasithi sizokwazisa mina nobaba kaLindo kuhle ukuthi sizokubuyisela yonke imali esayinikwa ummeli, imali yesabelo sakho. Babazile ngifuna. Ngeke ngamukele lo mali. Ngani baba? Iseyakho. Anabela ilifa lami lonke ngoba ngilithanda. Akulona iphutha lenu. Uthi ngahamba ngalahleka. Awukafi baba. Ifa lakho alikwazi ukuba elethu usaphila. Uqinisile kulokho. Kodwa ngathini uma ngithi yonke lo mali kuba yona? Ngingavuma baba uma uzosithathela eyokusiphilisa. Hawu babazile. Izidingo zami seziyingcosana. Okuncane nje nongipha kona. Ukudla. Ukugqoka. Kuyobe kwanele kimi. Mike. Umntanami pho. Kodwa nomfana kayokwenzani lapha ngalesi sikhathi? Sasizukuza lokho. Ufile. Ufile. Uphi nalo muntu? Sesibhedlela. Undodakazi wami ubabazile nomyeni wakhe bamficile ngisa. Bamethula base bemphuthumisa esibhedlela.
bebemethulelana ingabe bamiyekile basibulala obheke manje uzofuna ukuthi somqedela khona lapha esibhedlela. Cha. Sekwanele lokho. Awukho umunye umphefumulo ozobuya uphume. Ungasho njalo wena. Ngeke sithi sihambe ibanga elide ngaka bese sishiya nje sithubeni. Angisekho. Ukhona. Angeke kulunge uma ngabe sekunje. Khona kuzolunga impela ke manje. Uzothumela ufelele. Mike, hayibo. Wamzoyela nje lo muntu. Akusindoda yakho ma. Pho bezamelani ukuzibulala? Ubezamelani? Ngalokho ubona ukuthi indoda yakho. Zama ukwehlisa iphimbo. Ngizozibona lento ekhulumayo. Yabona Mdingi. Mina ngifelwe ngenxa yale ndaba. Ngiyeke ngiyingcwabele umntanami ngendlela engiyifunayo nethulile. Awuzongidida mina ingqondo yami ngale ndaba yakho. Lungile. Sizobona namuhla. Baba. Impela nathi asazi baba. Nombulali wayeqonde mina. Cha mhlobo. Mhlawumbe ukuthi wahlangana nezigebengu ezazizogama lesitolo. Mhlawumbe ufele mina nje umfana wami. Kumbe wayezongitshela njengawe babazile ukuthi usengibuyisela isabelo sakhe. Ukuvuka nokuphila okholwa yimi noma efa uphila lowo ophila ekholwa yimi asoze afe noma nini. Bazalwane ngalamazwi ngithi lala ngenxeba nina bakamhlobo akwehlanga ungehlanga singakayi ukuyombeka endlini yakhe yokucina umfowethu lo olele lapha. Ngiyathanda ukuba sicabange sikhumbule inkosi yethu uJesu Kristu owafa ufela isono sethu sonke yafa ukuze thina siphile, thina asekufa kuzobephanade. Yebo
uyafa ngokwenyama kodwa umphefumulo uphila kuze makade. Amen.
uzibonile nezihlobo zalo muntu wangcwatshwa esikhundleni sakho. Lo muntu wayehlala emakhishini engabakhathalela abantu bakubo. Babe babone ngaye nje mhla evakashile. Abuya enyamalalela isikhathi eside ungabi indaba zalutho. Jesse, nomthakathi, umuza lapha emgwaqweni. Ngizofundisa abantu. Afanele ukubhishisa umuzi wakho, usubhishisa neyabanye. Ngithi, le ndoda kamzala oyibulele, uzoyifusa Jesse. Umzala akazuhlupheka ngenxa yakho. Angikhathali noma kushoniwe. Uye kubulala indoda yakhe, ubulala wabanye. Ngithi umdingi ngimfune ephila. Uzomvusa wena Jesse. Ngibone nje abantu bekhudulumani lo. Uye lo bebangumsindula ngaphandle. Mandlovu. Yena mfowethu. Hawu. Ubaba ngumsindo wani? Qini, Mandlovu uthi. Lo musi. Siyazi ke mkhosi. Ukhala ngokuthi usigwila ufile ngenxa yakho. Usigwila kuthiwa kufike isigebengu sakufaka inhlamba. Awu, kwaphela ngayo. Selandile. Webe impilo yami. Weba negama lami. Ngumkhohlisi wena. Awusiyena uzakhe Mhlongo, yimina uSolomon zakhe Mhlongo. Khohlisi ndini. Selandile. Sizumuze mntanami umqondo wakho manje. Ngicela ungixolele kubo konke. Ngicela ukuthi uNkulunkulu awamukele umphefumulo wakho. Hlanganisa nabantu bakini. Namkhulana wami. Namkhulana wami. Namkhulana wami. Ngiyaza khona. Sengiyakholwa manje Mhlongo. Uyakholwa? Uyakholwa? Yebo. Ngakholwa mzukwane ngithola incwadi. Ungibhalele yona.